Emva kokunyuka kwesibalo sezakhamuzi zakuleli nesesifinyelele u-62 million nokuzosho ukuthi kuningi okubhekiwe njengoba namaqembu ezombusazwe ebheke amavoti entsha. U-IEC uthi usuqashe cishe izisebenzi ezibalelwa ku-70,000 ukubhekana nempelasonto yokubhalisela ukuvota. 69,718 staff have been recruited and trained for this registration weekend. Out of this appointed staff, 53,028 are female and 16,690 are male. Uhlelo lwezobuchwepheshe olwasenyiswa ukuqala ngesikhathi sokhetho lohulumeni basekhaya ngo-2021 luzobe libhekiwe ngempelasonto njengoba lubuye lube nezihibe. Umababolo uthi konke lokhu sekulungisiwe. The devices are designed to operate online via an access point network. However, all three applications have been coded to operate offline in a number of instances. Wayephini likaSihlalo we-IEC uTerry Tselane uthi amaqembu ezombusazwe angakwazi ukugqugquzela izakhamuzi ziyobhalisela ukuvota. The commission obviously during the elections or after the elections they also look at the number of the spoiled ballots, and then they use that also to try to find ways of actually getting more people to participate. And because this information is shared with the political parties will also begin to understand the kind of things that make people not to participate in the electoral processes. U-IEC uyibekele ukubhalisa izigidi zezakhamuzi zakuleli ngempelasonto.